Bekumunye wodwa enkonzweni yomngcwabo ka-Onomandla Fakuza noSimamkele Fakuza. Lezi zelamani kuthiwa zazinoyise wazo ngesikhathi zimuka namanzi. Lo mndeni walahlekelwa izingane ezine kulezi khukhula. Lexesha elinzima kakhulu siswami kulahlekelwa ngabantwana abayi-4 oyi-1 ona-18 lo wami ndingekamngcwabi ngizomngcwaba ngecawe una-11 abababini ngabatshana bami umntwana ababrada wami una-5 nona-3. Sibuhlungu kakhulu siyifamily yakwaFukuza nakwamchosini kulahlekelwa ngabantwana abasezeke obusizweni esisajongela ukukhulu kubo. Lezi zelamani ezineminyaka emithathu nemihlanu ubudala zichazwe njengezingane ebezinothando. Bengabantwana abanothando, bebesibathanda, bebesithanda nabo. Bengabantwana aba-right, abathanda inkonzo kakhulu. Kusenjalo ibekwe endlini yayo yokugcina ingane yentombazane eneminyaka emibili ubudala u-Othalive Mphothulo. U-Othalive ungenye yezingane ezingaphezulu kwama-30 ezashona ngemuva kokumuka namanzi emasontweni amabili edlule ngesikhathi kuhlasele izikhukhula eMthatha. Ngeke ngize ngiphinde kwazi ukuphila naye ngokwenyama. Siphinde sicule sihlabelele endaweni. Ebikuthanda ukucula umntana. Ebikuthanda ukucula ngendlela leyo ba ebe athi mama masihlabelele. Ingoma yakhe ebithanda kakhulu leyithi sisempini. Ndithi xa ndihlabelela aphakama aqhoba izandla. Imindeni eminingi kulindeleke ukuthi ifihle abathandiweyo bayo kulezi insuku ezizayo njengoba zingaphezulu kwama-26 izidumbu esezihlonziwe.